mangitshela ngami mina ngiyazazi ukuthi angiqualify yazi ukuthi mina ngisho ngibuka ngithembisi but it is only the love of Jesus that chose me ngingaqualify uma ungibuke ngathi ngiphakeme ngingakasitolutho nje ake bangitshela abantu bathi ngathi uphakeme ngathi uproud ngithi hawu mfowethu yabo unqualify but Jesus love Jesus love mfowethu nginike isonto lakho ngiyalithanda but give me Jesus love awalibuki mfowethu ngokuthi uyabukeka ngathi uyathembisa Jesus love ngizothenza befakaza bethi sasikude singamazi uJesu sibabi mangabe siqhamuka kubaleka utsotsi ngoba kubo sasingaphezulu kwatsotsi kodwa manje Jesus love the mercies of God uthando lukaNkulunkulu alikwazi ukubuka ngendlela thina bathe sibuka ngayo Jesus love sibuka abantu abaselane sibabona bengaqualify kodwa uthando never fail. There is one thing I know, everywhere I go, that Jesus is near. Hallelujah. Kuze kwemanje akukangabo wena yoshambuluka kuMbishop uyosho uthi mama sengonile kunokuthi umama akuhlulela vele athi phila mntana kodwa ukuthethelela because Jesus love kahle phakathi kwethu noma ungazibona uqualify noma ungazibona ulungile mfowethu kodwa iqiniso ukuthi akekho olungile phakathi kwethu kwaphika uJesu uqobo lakhe bathi hey mfundisi olungileyo wathi lalela akekho olungile ubaba kuphela olungile ngoba letha yingo kulunga komuntu kodwa Jesus kulungile mfowethu cela ungifundele noma ungafunda uverse number 2 siyathandaza ngempela manje hallelujah asifundele bazalwane Exodus chapter number 4 verse number 2 isoko sakho nasifunda kanje mosuphiwa amandla okwenza izimangaliso verse number 2 wayesethi kuye uJehova kuyilokhu okusesandleni sakho na wathi yinduku akuthi induku ntonga wayesethi kuye uJehova kuyilokhu okusesandleni sakho na wathi yinduku khona wathi iphonte phansi wayesayiphonta phansi yaphenduka inyoka uMose wayibalekela wayesethi uJehova kuMose yilona isandla sakho awuphindela lapha na uMose wenza njani lapho nje leli verse lingaphezulu bese uthi uMose kwenza njani khona wathi iphonte phansi wayesayiphonta phansi yes yaphenduka inyoka uMose wayibalekela thandaza mfuthu iloko sizwe lapho namhlanje ebusuku ohlanganise ngalo nangumkhonzo wakho Nkosi siyakuzwa khuluma ngawe wambule imfihlakalo sasezulwini qhubeka Nkosi salindele sidalele wena unokusimele ngezwi lakho memeza ukenteza endlebeni zethu qhubeka Nkosi umfihle vula umlomo wakho esizona udabula inhliziyo ngenkembe yezwi lakho ngoJesu Inkosi ophilayo nonamandla nobusa obile kuze bephakade amen namhlanje my father uNkulunkulu akakhuluma ngakimi kakhulu ngezinto eziningi kodwa ukhulume ngale ndaba the secret of being used continually by God amen imfihlo yokusetshenziswa uNkulunkulu amen bakhona bazalwane ngiyacela ungiphe indaba yakho just 2 minutes futhi mncane kakhulu 2 minutes just 3 hours hallelujah ungayicisha mfethu kancane uyazi thoba uyazi mfethu hallelujah
Buyani ke bazalwane, siyathandaza manje. iBhayibheli la esifunda khona lithi siyayazi indaba bazalwane uMose ehlangana noNkulunkulu. Uma behlangana uthi khumula ini? That was a sign yokuthi phela mawugqoke isicathulo bazalwana ngithi uyawushiya umhlaba noma ngabe u-half we-centimeter. Ngani nginake bazalwana ngabe kusabikho umuntu abagcwalazayo. Please, siyathandaza manje, uyawushiya ngithi umhlaba i-centimeter. Angithi bazalwana, amen. Wathi yehla embathatheni zakho wehla. 1 uthe mayiqeda ukusho njalo wayesethi ke woza wakhuluma naye wamtshela iplan yakhe nokuthi kwenzakalani eGibhithe. Uzwile ukukhala kabantwana bakhe njengoba wazi bazalwane, ngibonile manje sengehlile ukubophula. Ngithi wozani bazalwane, hamba nami. Amen. Ukubophula ngehlile, ukubophula. Uthe mayiseqeda lapho usethi ke Moses uphethe nesandleni sakho. Might uphethe nesandleni sakho. uMoses uyayibheka into ayiphethe. The Bible says into eyayisesandleni sakhe, it was a stick, it was a staff, it was a rod. Angithi bayibiza ngendlela ehlukene. Kwakuyinduku. Angithi bazalwane, usethi ke thatha leyo nduku uyiphose kuphi? Phansi. Sesiyathandaza unginaki phela, sesiyathandaza. Thatha leyo nduku bese uyiphosa phansi. Lithi iBhayibheli ngesikhathi eyithatha eyiphosa phansi yamshintshela yaba yinto angayazi. Niphinde bazalwane, yamshintshela induku yaba yinto kanjani? Number 1, lento eyaphenduka, lenyoka eyaphenduka, bekunezinto ezithize nje ezifiwe emzothandaza ngazo. Lento eyaphenduka yaba yiyo, it was connected to where he was going. The God or the powerful God of Egypt, bazalwane, zinama serpent. Even nekhanda nento egqokwa inkosi yaseGibhithe, ikhanda layo linephawu lenyoka. So uma iwa lento eyiphosa phansi yaphenduka yaba inyoka, ngoba kumele ibe connected to his destiny, to where he is going. Ngithi bazalwane, funeka lento ibe connected. Yonke into iphethe, yonke into uNkulunkulu akupha yona, funeka ibe connected with the relevant people and the relevant place where you are going. uNkulunkulu akakwazi ukupha into engadingeki la uyakhona. Kodwa bazalwane, ngathi ngikhulumela ngethu. Then the first thing that happened, yaphenduka yaba yinto econnecta nala ayakhona. Ngeke uzukwazi ukuyolwa namadimoni asendaweni yasemagabheni ungakambulelwa. Kodwa bazalwane, ungakambulelwa the strong man that is operating in this place. Are you with me? Sure. Uyavumelana nami? Ungakambulelwa ukuthi who is operating in that place. Funeka umazi operating lo ndawo, so that ube namandla okudefeata the demon, the strong demon that is operating in that place. Yaphenduka yaba inyoka. Sidluleke lapho, because that is an issue for another day, it's a matter for another day. Lithi iBhayibheli mayiphenduka iba inyoka, mapholoba yamthusa. Nikhona bazalwane? Uzani phela bazalwane, yenze njani? Yamthusa. Wayibalekela ngoba iyamphendukela into akade yazi, into ekade isesandleni sakhe, into akade operate ngayo, elusa ngayo. Kodwa namhlanje uma ibeka phansi yamphendukela. Indaba imphendukele ukuthi uyithathile noma umlatha wayibeka phansi. Zonke izinto uNkulunkulu asiphathise zona, uma isesesandleni sethu, uma sisazithwele ngazo, angeke ziziqala ukusebenza. Kodwa iqala ukusebenza ngoba wayithatha wayibeka phansi. Ngalesikhathi uyibeka phansi izokuthusa kwanawe, uzothi ushaya emhlabeleni kanti uzazi ukuthi uhlabelele to this level. Kodwa manje inkinga uyiphethe lento, noma ngathi uyahlabelela kodwa uyiphethe, noma ngathi uyashumayela uyazazi uyiphethe. Kodwa uma wayithatha wayibeka phansi, uma ungangizwa ngeke
lingaba likhulu noma isambulo singaba likhulu kodwa mangabe uthi uyasisho sivele singazwakala uma isawo kodwa bazalwane nikhona bazalwane ngoba isaphansi kodwa nikhona bazalwane uvele kube ngathi ayizwakali kodwa lapho eqala khona ukushintsha ithuso nawe uyothi ehlabelele ngelinye ilanga uhlabelele kusuka umuntu asukuma esihlalweni abe ngenyawo kade engakasahambe kwenze njani uyivumelele yahlala phansi yonke into engavunyelanga ukuthi ihlale phansi ayiphenduki ayishintshi you are always the same nangonyaka odlula wenzela nje nakulo nyaka uzokwenza kanje nakozayohlala unjalo ngoba uyibekanga phansi. Buat tata. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga angazi noma iyahlangana le kodwa uMongcwele iveze manje ngelinye ilanga uAbraham wakwaba kwelinye izwe wathi mayefika kulona kwathiwa okay Abraham we welcome you ungahlala wayesephika unkosikazi wakhe ngithi mina lento uyayithatha uyibeka phansi kodwa Nkosi yami wayesephika unkosikazi wakhe wathi akusiyo unkosikazi wami usisi wami bese lithi iBhayibheli mayesempikile inkosi yasimkhanukela iba nesifiso sokuthi abe unkosikazi wayo noma ilale naye nikhona bazalwane uma kuthiwa kazange ayidedele wayelokhu eyibambile ethi yami I'm an evangelist I'm an prophet I'm an apostle lokhu ibambile eyami awuyibambile kanjalo isebenzi ayikwenzeli lutho it is not protected musa ibambile kanjalo invulnerable lithi iBhayibheli uma ngabe mthethele umkakhe uNkulunkulu eseyavela enkosini wathi umthithi ngaphansi umthithi ngoba mangabe sesawukodwa basalwane uma ngabe sike sayidedela sayivumela isuke kithi kuvele kusuka iprotection yasezulwini kubalo bahlaba angels ayikake into yakhe siyabuzwa kade sikwazi ukuthi ukhonza kule level kodwa siyabuzwa bathi izinga liyenyuka kwenze njani uyithathile uyibeka phansi nikhona bazona into yiyo uyiyo noma ngathiwa you are not recognized uyiyo hlala phansi uthula umsindo ungekho recognized izulu into lakugcobela ukuthi uyiyo mapholo uyiyo noma ngathiwa siyakurecognize siyakwazi siyakuphakamisa ngalo noma siyakwehlisa uyiyo futhi ngalesikhathi ibekwa phansi awukhontate sixoxe emotweni angifuni ukisho baba kodwa khona into kade sixoxa ukuthi yazi ngalesikhathi be-expose bethi bayakubuka bethi babukisa ngawe kade sekuyisikhathi sokuthi kushintshele kodwa inzoziwo baba vele ngoba besixoxa sobabili ngekwazi ukisho kodwa ngalesikhathi be-expose ngelinye ilanga yokuthola ithuba ake ngisho lento there are opportunities in life that are there to expose your unreadiness and there are opportunities in life that are there to lift you up. Amen. But the problem is we are not able to read between the lines. Is this opportunity is there ukuzongiphamisa noma ukuzongi-expose ukuthi angikho ready kangakanani? Abantu bayawathanda amathuba but ba-less kakhulu in discerning ukuthi this is an opportunity from God or this is an opportunity from devil to pull me down. Every opportunity that akodwa bazalwane kunama opportunities avela kusathane abukeke mahle makhulu kodwa mawusuyibheka kahle usuyinakisisa it is an opportunity to expose your unreadiness and you will never be trusted again because kuba ngathi uhlale ngethuba kanti wena ogijimisa ithuba lingakafiki. Ngicobele bafethu hayi ngoba ngilona ma-worshipers isibone haleluya kuyenzeka ngelinye ilanga unikeze opportunity ngoba uyakuthanda ukuhlabelela sigcine sesithi thatha imic hamba ohlabelela uhlabelela amadimoni akushaye sewuhlabelelile bakubuka abantu baze bahleke awukwenza njani wathatha i-opportunity ungekho ready yazi uku-expose your unreadiness ngoba ibifuna ubungcwele wena wagibela usane-boyfriend
wazi ukuthi ugcwele inkanuko, qala ulungisa indaba yenkanuko, because every opportunity in life counts. Khona opportunity efana ngabuya kubeka siyabuzwa mawushumayela kodwa kosamhlambe nami ngiyifaka lapho uyazwakala mawushumayela ukuthi into yakhe yafuna ukukhuphuka kodwa manje ngathi lokhu ishona phansi noma sithi seyingathi ukuthi ngathi yakhuphuka ibuyishone phansi. Kwenze njani? You had an opportunity while you were not ready. You are you are a prophet but in the making. Shall pass. Shall pass. Shall pass. Humble Allah, yes ma, humble Allah. You are a prophet in the making. You are not yet complete. You are not yet equipped to be a prophet. Ibeke phansi. Ngoba makhelwane yasibeke phansi manje. Isikhathi sokuyibeka phansi. Ngiyayibuza mapholoma, yini eyenza uJesu athe uNkulunkulu ethwele uNkulunkulu nezulu kuye ngaphakathi. Kodwa njalo mabekhuluma naye abaFarisi bethi bayamlinga athi indodana yenzi lutho ekubona kuyo. Kodwa konke kwenzayo ikubonakise. Ithi lento kimi kanti Jesu waphika amandla nawo. Cha, isikhathi sokuthi ngiyibeke. Isikhathi sokuyibeka phansi. Uthawe Jesu, hey, mfundisi olungileyo kade ngisho naseceleni athi uJesu ushobani ukuthi ulungile? Akekho umuntu olungile, kuphela uBaba olungile. Ibeke kuphi? Phansi. Awushumayezile. Umshulile straight. Uthiwa ngathi usuyakwazi ukushumayela nevesi ngathi usuyashaya. Uthi hayi, akusingo bangikwazi ukushaya ivesi. Kodwa lo suke gibele kimi. Wenza njani bazalwane? Uyayithatha yenza njani? Ungasho futhi empakameni khona ishow phela kanti isiphakeme nje. It was God. It was God. Mayisuka lapho useshintsha nestep ukhipha izandla ufaka usekunamatenisi emakhwethu emakhwapheni ngokuthi nje kuthiwa ushumayele kahle. Wena ngishumayela. Bathi uyena. Khona nomuntu okwazi ukushumayela. Hayi umhlulile Mthembu. Beka phansi. Shayi wangididi. Shayi ngeuppercut. Hayi straight. Awusufika kwi-level lakho niphazamisa lento hamba nayo. Awusufika kwi-level lakho nisodla izinto zabantu. Ngithini bazalwane? Awusufika kwi-level la lento iphethe izogwinya izinto zabantu akade bethi baphethe izinto ey'njenge zakho. Okay, uyaqhubeka. Uma ungayibekanga phansi. Uyaqhubeka-ke manje ngikuzwa. Angazi noma uyangizwa, angazi noma ngiyazwakala. Ngathi ngikhulumela ngathi ake ngiphinde le statement. Angeke uze ufike to the level la khona uzothi noma kwaziwe endaweni ukuthi khona abantu abanamazwi amahle abahlabelela kahle. Kodwa wena mhlawuhlabelela izulu lehle lingene phakathi kwabantu igwinya amaphimbo amahle, igwinya amathalente ngoba uyibeke kuphi? Beka phansi. Yo. Moses. Ayipheli namhlanje. Moses wayengayazi ukuthi it can turn into a serpent. It can turn into a snake. Wayengayazi. Nawe noma ungathi uyayazi lento ephethe. But let me tell you, awuyazi into ephethe ungakayibeki phansi. Siyakushintshela. Sibeka phansi. Siyakushintshela. Sibeka phansi. Awusibeka phansi ama-title. Sibeka phansi. We are nothing. If you want to see Jesus using you in a supernatural way, recognize your nothingness. Sibeka phansi. Bafuna ubona uNkulunkulu adliziswe ngathi ayiphethe. Musuphakama. Sawuphakama kakhulu. Yeye akayiboni ezinye izinto. Ibeke phansi.
mina nokuthi iphendukelani benyoka. Mina ngibona uJesu ngalesikhathi ephakamisa uyise kwenzeka ama-miracles awukonke bazalwane, kwenzeka ama-miracles. Bethi abantu athi eqeda ukuphilisa umuntu, athi umuntu sejabule gangula, uthiwa athi Jesu ngenze njani, athi hamba ungatsheli muntu ngoba lento akufanele yaziwe isikhathi singawukonke bazalwane, akufanele yaziwe isikhathi singakashayi, akufanele iphume isikhathi singakashayi. Wakabona iy'tshalo may'tshaliwe engadini khona ey'khula zibhasha, zivelile zavela emhlabathini kodwa zabhasha. Noma ikhipha umbila ikhipha amanqunzulwana amancane amangaka, thengeke idliwe umuntu. Washesha wayiphakamisa, Yabhasha. washesha wayiphakamisa. Yakhithe khoneni. Sesiyathandaza uma sethi ibambe futhi uthi ungayibambe ekhanda, Yeah. Yakhithe dlayini. ungayibambe emzimbeni ebukhulwini bakho. Jesus Christ. Lapha encane khona. Yeah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ibambe lapha encane khona ngoba lapha encane khona yila okufanele kuyibambe khona ukuze ibuyele ikwazi ukuhlala esandleni sakho. Oh, Jesus. Yebo Oh, Mthembu. hallelujah. Hallelujah. Angeke ikwazi ukubuyela kwesiphakama esimeni ngenyawo zethu. Awu, kodwa. Mthembu, uyivalela. Usangihlabange aphakathi kanje. Ukushintsha mfowethu ibuyele esimeni sakho. Uma uyibambe ekhanda. Mawuyibambe ekhanda. Oh. Ukhuluma ngelinye ilanga. Hayi Yeke Mthembu. ibuyele ibe yilento kumele ibe yiyona ngoba funeka mawuhamba nayo iphatheke, funeka mawuhamba nayo ungasabeki kubanga. All right. Nkosi yami sengithini manje? Amen. Ngangezwa my father ubishop ethi kwakhona into uNkulunkulu emningi ngenye indlela empilweni yakhe kwase kunzima nokuthi ahlale nabantu. Wakhuluma nenkosi wathi inkosi kofanele ukuthi ngikwazi ukuhlala nabantu. Wayibamba ngomsilo. Sure. Wayibamba ngomsilo. La ingozi khona. Yeah, wayibamba ngomsilo ngoba mawuyibamba ngomsilo ibuyela ihlala esandleni iphenduka kube induku. Ikwazi ukuphila nabantu, ukwazi ukushaya ngayizimo. Suka manaya Mthembu. Angihlaba ngeyaphakathi. Oh, Jesus. Hayi, ungibulele straight. Hallelujah. Alabaya. Thank you Jesus. Beke phansi. Sabe sithandaze imbazelo. Thank you Jesus.